Haleluya. Ngicela sizongena ezwini lenkosi. Amen. Bohleli kakhulu enhliziyweni yami, anginalo iphimbo lokuhlabelela. Haleluya, bengizohlabelela. Haleluya. Baba, ngiyabulisa egameni likaJesu. Haleluya. Kodwa kaNkuluNkulu, haleluya. Uyabona, siphile emhleni eminye lapho, lalela, ilanga selishonile. Lapho, lalela, ilanga abanye abasaliboni. Kodwa siphile esikhathini esifishane kakhulu. Oh haleluya. Uma singadlala ngalesi sikhathi esibolekwe sona namhlanje, siyobe silahlekile impela. Wabalalela, sibolekiwe. Amalanga ngamalanga siyabolekwa. Umzuzu nomzuzu siyabolekwa. Oh haleluya. Lalela, sihlobo sami, mawungalahleki sewukhona. Sizele wena ozolanda umphefumulo wakho. Oh haleluya. Songena ezwini lenkosi. John 7 verse 37. Hallelujah. John 7 verse 37. Amen. Isihloko sithi amanzi okuphila. Oh yes. Verse number 37. Kepha ngosuku olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi, "Uma ekhona omileyo, akaze kimi aphuze." Hallelujah. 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 Jesus. Nathi izwi likaBaba uKristu Jesu Jesus. ngokuphola kwelanga elikhuluma ngalamazwi lithi uNkulunkulu makamemezela othi uma ekhona, uma ekhona, uma ekhona womileko ongezazophuza, ngoba lalela, uma siphuza kulo mthombo onguJesu, asoze nakanye sisoma. Oh haleluya. Lalela, amanzi siyawaphuza, lalela, ama-cold drink siyawaphuza, kuko konke sikubeke phambi kwethu, lalela, siyakuphuza. Kodwa lalela, kufinyelele ekutheni kufinyelela kukoma bese uyoma. Oh haleluya. Bese ungena endaweni la ungafanelanga ukuthi ungene khona. Kodwa namhlanje ngiletha umlayezo lana eJoburg ukuthi nangu Baba uKristu Jesu ubekhona, ubekhona womileko, ubekhona womileko, ake saphuze, ngoba lo mthombo ujulile, lo mthombo ujulile, ophuza kuwona akasoza soma. Ngoba kaba nguKristu Jesu usibona sikanje saphuza kulo mthombo, usibona sikanje saphuza kulo mthombo, usibona sikanje saphuza kulo mthombo, ngoba yena ulithwala othi nawungena kulona leli thwala abeselalela uthola konke. Haleluya. Urabasitha kamanda. Sondela, mntana sekhaya. Sondela, seside kakhulu leso sikhathi. Uhambile emhlabeni, uhamba uphuza izinto ezabantu, ulalela, uphuza nezinye ezingakafanele, utraya ukukhavara umphefumulo wakho, utraya ukubuyisa ukuthi, lalela, ngifuna ukususa istress. Yithi ngikutshele, sihlobo sami, istress esikhithwa nguJesu. Ubekhona omileko akasondele manje, awumakhona omileko akagijime azophuza kulo mthombo, akagijime, ngoba uJesu ugcwele phakathi kwakule ndawo, uJesu ugcwele phakathi kwakule ndawo. Gijima, sihlobo sami, ngoba lo mthombo ujulile, lo mthombo ujulile. Undarabashata unebebebebebebebe. Uma siphuza kuye, uma siphuza kuye, uma siphuza kuye, uma siphuza kuye, akajabhisani, akajabhisani, akajabhisani. Urakabashanda ususa ama-stress, ususa konke okuphakathi kwempilo zethu, ususa konke nokomela amadoda, ususa konke nokuhalela into zabantu, ngoba nawuphuze kuye awusoze usoma. Naku umthombo, naku umthombo onguJesu Kristu. Uyindoda abahamba bazifihla phansi kwamabhriji, uyindoda abahlala emaphakeni, uyindoda abazihayida amakhaya abakhona. Oh haleluya. UJesu uyisibalekelo. Uyinqaba yempilo zethu. UJesu uyisibalekelo. Uyinqaba yempilo zethu. Ungangiboni nginje kwelinye lamalanga nami. Hallelujah. Ngaphuza kulomthombo. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Ngaphuza kungasimnandi. Ngaphuza sengihambile. Ngiwathestile amawayini. Ngihambile ngingena konke. Ngiphuza konke okuphuzwako. Oh hallelujah. Azange kwasuku koma. Azange kwasuku koma. Ngihamba ngiyojayiva ebusuku bonke. Ngihamba ngiyodansa ebusuku bonke. Kodwa lalela zange kwasusa istress. The day uJesu afika empilweni yami kwadeda abangani kwaba ngaphuza emthonjeni oright. Oh, Jesus. Hallelujah. Hey, Andarabosha. Oh, Jesus. Elakabosiende. Bebebeshatha. Uyingcwele lomuntu wasezulwini. Uyingcwele lomuntu wasekhaya. Uyingcwele lomuntu wasezulwini. Abamfuna ngoba yamthola. Abamfuna ngoba yamthola. Ngoba nguye yedwa owelapha ukoma. Nguye yedwa owelapha izifo zonke. Oh hallelujah. Ngizothi kuwe ntambama emafletini aseJoburg. Woza uphuze. Hallelujah. Woza uphuze. Woza uphuze. Umthombo ujulile. Umthombo wathola kumama womSamariya kwelinye lamalanga. Wathi nakafika emfuleni athola uJesu wayekhathele ngaleso sikhathi. Egameni likaJesu wathi lo mama wesifazane nakafikako wathi Jesu ngiphuzise. Wathi uNkulunkulu lalela engathana ngime ngiqele kuwe ngabe sekudala ngikuphuzisile. Lithi izwi lenkosi lakuJohn 5 lalela lithi izwi lenkosi wathi ngokuphuza lawa manzi wathi ngokuphuza lawa manzi wangena iSamaria watshela bonke wathi ngimtholile ngimtholile ongitshele bonke. Woza sandla sami uzophuza ngoba lo mthombo ujulile. Bathi amaXhosa kuyagqotshwa gqotshwa. Oh haleluya. Liyanyakaza iqhibi ngokuphola kwelanga elingumthombo kaKristu Jesu waseNazaretha. Liyanyakaza iqhibi nanoma ngabe isiphi isifo onaso. Sondela kuJesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Uthakamasa. Woza uphuze isihlobo sami. Woza uphuze mntana sekhaya. Sekwanele, sekwanele. Sekwanele leyo mpilo leyo sekwanele. Sekwanele, sekwanele. Sekwanele, sekwanele. Nangu umthombo. Nangu umthombo. Nangu umthombo. Abamfuna ngoba yamthola. Oh uthi mina lapha ngizoqoqotha khona. Uma ungivulela ngizongena. Uthi uma ufuna uzofumana. Ngoba yena ungikho konke. Uma sifika kuye. Hallelujah. Egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Abamdinga ngoba siyogijima beze la ngaphambili. Oh, Jesus. Hey lo muntu ujulile. Umuntu olingana umhlaba wonke futhi nomhlaba usinex. Makathanda ngawugoqa manje aqede ngawo. Oh, Jesus. Kodwa ngenxa yothandwa nalo Hallelujah. uthumele thina namhlanje Oh, ukuthi Jesus. sizokumemezela obalaleli bandla Kunjalo. selizohamba Kunjalo. ibandla lizogoqwa. Oh, Lalela sihlobo sami ungasali. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, yes. Kunjalo. Kunjalo. Besingaba yini thina sinje? Oh, hallelujah. Mhlambe nathi ngabe singabogogo Oh, Jesus. abahamba bakhukhutha hlangana nama-bridge Oh, orakabashata hleze mhlambe nathi ngaba yithi esihamba sicela konke ngenxa yokoma. Oh haleluya. Jesus. Ngoba ukoma kuza kufaka endaweni la wena ungafuni khona. Yes, Lord. Lukungenise lukuzenze ukuthi ube nama-friend Oh, nalangafanele ube yihlobo zabantu abangafanele. Hallelujah. Oh haleluya. Ngizothi kuwe ntambama Jesus. naku umthombo onguJesu. uNkulunkulu anenze kahle. Thank you. Amen.